Sithando sami, uziphathe kahle. Ngiyazi nabafana abakulindayo bazokugijimisa. Hawu babazi, kunele inhliziyo yami ngeyakho, eyakho ngeyami. Uphilela wena. Oh, nami ngiphilela wena mama. Babazi uphathe kahle. Uzasemfonela sokuthi wasibhala mina nentombazane. Khululeka sithando sami. Leli lami lazi wena wedwa. Ngiyakuthanda sithando sami. Ngiyakuthanda Mduma, Mbulazi, Mzilikazi, Mashobane. Lo mzimba wena wokuqala wokuwona futhi wena wokugcina. Inhliziyo yami ishayela wena. Yithemba lami lokugcina. Wena lapho usifasilahla. Ngiyabonga amagama amnandi. Lawo magama ehlisa isikhwele. Engifuna ukwazi ukuthi nami ngiyakuthanda. Wena uyimbali yami enyoyitshala lapha emantungweni. Ngiyakuthanda mama. Sokamele uhambe manje Mduma, nelanga selishoyile. Uqinisile mama, sengingaze ngihambe nabathakazi. Sokamele
Ngiyaphila wena njani? Oh, sithanda sengiphathwe umkhathalo. Futhi nje nalaba akhulumela lesithu sabanyiswa lutho. Ibukhuleka izophela le 3 years sensazi. Bamba kancane ngathi khona ekhaya. Khuleka Mbulazi ungafona anytime. Okay, Mbulazi uthanda yini? Hi Sisi, bengisalethe incwadi yakho ngiboleke yona, so yeah. Ngiyabonga. Ngiyabonga Lerato. Oh, Lerato, ngiyabonga ukuthi Okay. Sizosala kahle. okay. Yeah. Thank you if you don't mind. I will mind it. Okay, thank you. Oh, yeah. Okay, no.
indanga la iphethe kanjani yabo Qinisweni.
So manje wena ufuna ungitshela ukuthi ulala nalo mfana ukuthi like akufundise akondla umndeni wakho. So what about ufila kanjani wena? Akade feelings on put food on the table. Feelings on pay my studies. Okay. Mosho njalo I get your point. Mbulasi, kati wena. Wenini ngifonela? Yini ngaphendula ama-calls ami? Ngobani la? Ngiyedwa sami ngiyageza, ngakini wena ba? Vula ngibona. Babe, it's not that you think. Thembi, yini le nto ngiyibona le? Yini nje bengibonga ngayo le? Ngoba yonke into engenzeyo nomndeni wakho. Ulana nje ngenxa yami. Unenesiki ngenxa yami. Yini nje bengibonga ngayo le? Ngiyitholayo le. Ngiyaxolisa Sekhile. Nginemizwa esifazane ngiyaxolisa. Wathula nje sonke isikhathi. Ungani bungangitsheli? Wejabule ngidle imali nomndeni wakho. Ngiyaxolisa Sekhile. Umama babi bona bamxoxela ukuthi ngizwane nawe. Bathi mengibatshela imizwa yami. Bathi besiqhaza uxoxa. Ngiyaxolisa. Ngacwila mina kumalungu. Ngicwilela wena nomndeni wakho. Uthi mina ngiyaxolisa ngasilutho ngiyaxolisa. Awuthule wena. Awona wena nomndeni wakho. Niholela lento eniyenzile kimi. Sami, ngiyaxolisa futhi